Sanibona, phinde ngibingelele njena ngaleli thuba nalomzuzu ngaleli hora namhlanje. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu ongumnini mandla wonke, obabazekayo, omkhulu wesabekayo, ongcwele, onguyise wenkosi yethu Jesu. Le nkosi yethu Jesu le esinikeza ithuba nentuba ukuthi nathi siubone umbuso wezulu ngelinye ilanga. Ngokuba singabantu ukuphila kwethu lapha emhlabeni, siphila emhlabeni onengekayo, siphila emhlabeni onesono, siphila emhlabeni ogcwele ububi nobumnyama ngaso sonke isikhathi, and sizalela emhlabeni onjalo. Sihlezi sisengcupheni nasesikhathini lapho khona singathola ukulahlwa ngaphezulu kokuphulukiswa, singathola ukubhujiswa ngaphezulu kokuphiliswa, singathola ukuyesihokweni ngaphezulu kokuyezulwini, ngoba kuningi kakhulu okunengekayo okhona lapha emhlabeni, ngoba kuningi kakhulu okuyisono okhona lapha emhlabeni, ngoba kuningi kakhulu amanga akhona lapha emhlabeni, ngoba kuningi kakhulu ubumnyama bukhona lapha emhlabeni. So singabantu sonke siyazi ukuthi i-majority always wins. Angithi yonke into enkulu noma eyandile eningi iyona ehlezi ithatha indawo noma iyona ehlezi iwina ngaso sonke isikhathi. So if kwanda amanga, obviously there is 100%, ngizothi 100% chances ukuthi ucwile kulawo manga lawo bese uhlala kuwona bese ungayitholi iqiniso. If uhlala endaweni engcolile, indawo eclean kuyikamera elilodwa, mhlawumbe let's say indlu yakho iwu-10 room, amakamera awu-9 angcolile, lilodwa kuphela li-clean, there are many chances ukuthi wena utholakala usendaweni engcolile ngaleso sikhathi. Maningi amathuba ukuthi utholakala endaweni engekho right ngaleso sikhathi nangalo mzuzu. So nathi singabantu siphela lapha emhlabeni ngenxa ukuthi sekwande ububi, kwanda isono, kwanda amanyala, kwanda zonke izinto, and kuqhubeka kuyanda, qhubeka amadimoni ayanda, qhubeka ama-satanist ayanda, qhubeka ama-agents obumnyama ayanda, qhubeka yonke into ehlangene nobumnyama iyanda lapha emhlabeni, okwenza abantu babe semathubeni amaningi ukuthi bagcine bephelele ebumnyameni nakwalasha ngaso sonke isikhathi. Ngoba wonke umuntu ozalwayo la emhlabeni njengamanje uzalwa buka amanyala, uzalwa buka ukuthi okay kuyaphuzwa, kuyabhema, kuthandwa imali, okay kuthandwa izinto, okay kuyathakathwa, alright ukuze uthole imali kumele uthwale, okay ukuze uphile kanje kumele ube kanje, kumele ukuthi unikele ngomntwana wakho, unikele umndeni wakho, kumele unikele zonke lezi zinto. Yonke into ebhedayo nento yobumnyama yandile lapha emhlabeni njengamanje. Bonke ububi sebushonkathele bagcwala ngendlela esimanga, obenza ukuthi ubuhle bulibele buncipha kancane kancane, bulibele buphela kancane kancane, bulibele shonkathele kancane kancane, and amakholwa kunobuba aqine kakhulu enkosini, noba aqina kakhulu uNkulunkulu, noba aqina kakhulu ekhulekeni, aqine kakhulu ekuzileni. Ila khona ebuyele emuva, back to square one. Ila khona ebuyele ukuthi kombe emhlabeni kwakunjani, kombe emhlabeni ngangizithokozisa ngani, kombe emhlabeni ngangiphila impilo, kombe emhlabeni kwaku1 no2 no3, because ngeke ngize ngiyimele mina lento, because imimoya njengamanje sidila nayo abantu baNkulunkulu ngeke uzokwazi ukuthi uyinqobe ngaphandle kokukhuleka nako ukuzila ukudla, because imimoya ekhona njengamanje ingimoya enamandla kakhulu, ingimoya eyaziyo into ezizele izoyenza lapha emhlabeni, imoya esebenzayo futhi ifukuza day in day out. If amakholo esalala, if amakholo engakhuleki, if amakholo esaziba, if amakholo esathanda izinto, if amakholo esabhizi nemsebenzi, if amakholo esabhizi nocansi, esamakhola asabhizi namafoni asabhizi no-TV asabhizi nazo zonke izinto ezikhona ezigcwele lapha emhlabeni, ila khona ubumnyama buzothola indlela nokubusa ngaso sonke isikhathi, because amakhola abasenandaba nokuthi aye ezintabeni, abasenandaba nokuthi aye emanzini, abasenandaba nokuthi akhuleke, abasenandaba nokuthi azile ukudla, asenendaba nokuthi adle kakhulu kunakuqala, asenendaba nokuthi athole zonke izinto. Yonke into esibalekile kubantu i-pleasure njengamanje, sigcwele ukuthi khona into okufela zamaphathi, sekhona ngisho izinto eziningi ezandile ezenza ukuthi abantu bancike lapha pleasure, bancike ebumnandini, bancike ekuhlaleni bejabulile, behlale be-comfortable, behleli njalo nje bona it's all about them. Bantu baNkulunkulu yabo lapha emhlabeni, if usanomina, usanokuthi hayi phela nami ngibalekile, awuphela nami ngokuthi nokuthi akuphela u1 no2 no3, ileyo ndlela uzokwazi ukuthi unqobeke ngayo, ileyo ndlela ukuthi ubumnyama buzokuthola ngayo, ileyo ndlela uzokwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi kuwinwe ngaphezulu kwempilo yakho, ngoba usanenkolelo thizeni ukuthi hayibo phela nami ngibalekile, hayibo phela nami ngiyakudinga ukuthi, hayi phela nami ngiyayidinga imali, hayi phela nami ngiyawudinga umsebenzi, awu phela nami ngiyakudinga ukuthi, and uzothi usufuna ukusondelela eduze kwaNkulunkulu uyikhana uthole lo msebenzi lo uzokususa ekuthenini uqaphele nokuthi uqwakashele nokuthi ube busy nezindaba ezibalekile ezizophulula, zithukulule noma zikhulule umphefumulo wakho. Ngobani ubusy nokuthi hayi mele phela kube ukuthi phela emhlabeni u1 no2 no3, kanti bantu baNkulunkulu amandla atholakalaphi? Ngoba amandla atholakala kuNkulunkulu, umdali wezulu nomhlaba, umenzi wethu njalo. Awatholakala ezintweni ezikhona lapha emhlabeni, awatholakala kona konke, because uNkulunkulu yena ovula iminyango, yena oprovidayo, yena okwenza
konke. If khona into oyidingayo lapha emhlabeni uNkulunkulu ungamcela akunikeze. If khona into ofuna ukuyibuza ufuna ukuyazi ngoJehova uyakwazi ukuthi uzindle ngayo ngengaphakathi lakho, and then uNkulunkulu bese ezoletha leyo video leyo bese uyazibonela bese uyaphenduleka ngaso sonke isikhathi. If unento oyilangazelelayo, nento oyidingayo, nento oyifisayo kakhulu ngendlela esimanga, uNkulunkulu uyazi, uNkulunkulu uyabona, uNkulunkulu futhi uyakwazi ukuthi akuvulele yonke leyo mnyango leyo bese yakuthola konke okudingayo, ngoba uJehova umdali wezulu nomhlaba ungumzali oqotho ofanelekile, umzali weqiniso ozigcina zonke izithembiso zakhe, okugcina konke athi wakufisela abantwana bakho ukuthi bakuthole. So njengamanje siphile esikhathini sokugcina abantu baNkulunkulu. That is why imiyalezo kaNkulunkulu ihlezi idluliswa day in day out, because lithi easy ivangeli liyoshunyela ezizweni zonke andukuba ukuphela kufike. Kumele sibheke njengamanje ukuthi ngempela ukuphela abantu baNkulunkulu sekufikile, ngempela ukuphela abantu baNkulunkulu sekula. Kumele siqaphele, sibheke, sigawule, sibheke. Ziningi izinto ezenzakalayo, kuningi ubumnyama, buningi ushwankathelo, mningi amanga okudlula iqiniso, buningi inkohliso okudlula bonke ubulungisi. So bantu baNkulunkulu masiqaphele, silinde, sibheke yonke into esiyenzayo lapha emhlabeni, ngoba ilizwi liyasho encwadini yaphethu ukuthi njalo mahlale njalo amehlo ethu eqaphile, sihlale njalo singqondo ziswangulukile, sihlale njalo sibheka zonke izinto ukuthi kwenzakala emhlabeni njengamanje. Yini kumele siqaphele, yini kumele sibalekele, yini siyandile, yini siyenzeka, yini ezokwenzeka, yini kumele sihambe kuyona, yini kumele siyenze, yini kumele singayenzi. Singabantu lokho kumele sihlalele ukuthi sikwenze ngaso sonke isikhathi, ngoba uJehova umdali wezulu nomhlaba ngokusiyaleza ngazo zonke lezi zinto usiza thina ngokusitshela ukuthi lalelani manje amadimoni asesebenzisa ama-emojis. I-quote brother Nibu ukuthi amadimoni lama-emoji lawa khona agcwele ku-WhatsApp, amadimoni uqobo lwawo. Phinde ngikhothe futhi omunye umfowethu okhulume ngegama leli lithi hello, ukuthi lisuka kwigama elithi hell, ukusuka esihogweni. So bantu baNkulunkulu zonke izinto ezenzakala lapha emhlabeni kuyacaca ukuthi ngempela ubumnyama buyashonkathela, kuyacaca ukuthi ngempela ubumnyama kade baba prepared, busiprepare ukuthi sithi masifika lapha emhlabeni sifike nje yonke into sesithi zaka, sesithi ngizaka, sesingena ngaphakathi, ungene ungazi, ungene ungaqondi, kodwa ngokusikhanisela kwaNkulunkulu isikhanisela ngawonke amaqiniso, usikhanyiselela ukuthi sikwazi ukuthi sisuke sidede ebubini, usikhanisela ukuthi sisuke sikwazi ukuthi singabe sayenza ke lento ekade siyenza kuthangi, ungabe sayenza ke lento adukenza izolo, ungabe sakwenza ke lokho kade ukuphila, leya mpilo kade uyiphila. Njengamanje uNkulunkulu usinikeza imigqomo uthi lahlani, lahlani lawo mabhluku, lahlani, lahlani lawo manecklace, lahlani, lahlani lawo makeup, lahlani, lahlani lawo macici, lahlani. Zonke lezi zinto ngoba zibuswa imoya yobumnyama, kumakholwa, kuzithunywa, kubana bonke abantu abalangazele nabafisa ukubona umbuso wezulu ngelinye ilanga, abathanda ukuyongena ekhaya ezulwini. Ngoba kumele sazi bantu baNkulunkulu ukuthi imiyalezo iqondiswe kubani, and baningi ngiyaphinda, baningi bagcwele lapha emhlabeni abalinyanya iqiniso. Siyakubona sonke lokho, baningi abangalifuni okuzothi makufika isithunywa saNkulunkulu sizoletha amaqiniso azosiza aphulukise asindise imphefumulo yabantu abaningi, bese bayamsabisa ngokuthi bazombophisa, bamsabise ngokuthi bazomenza ukuthi kuthiwa kumele abulawe, kuthiwa kumele wenze u-1 no-2 no-3. Ngobani? Ngoba ulethe amaqiniso lapha emhlabeni, ngoba ulethe amaqiniso kubantwana bakhe, kubantwana bakaNkulunkulu, ngoba ulethe into ezobaphulukisa, ibasuse maphi? Ezonweni, izona ezibasa efeni. Ngoba kahle kahle into eyenziwayo lapha emhlabeni, angithi siyazi abantu baNkulunkulu ukuthi incwadi kaJohn 10:10 ithi sithi size ngokuzotshontsha, size ngokuzobulala, size ngokuzobhubhisa. So into eyenziwa izithunywa zikaNkulunkulu lapha emhlabeni zizosusa abantu ekuntshontshweni, kuloko kuntshontsha abantshontshe kona, zizobatshela ukuthi lalela, yabona njengoba ugqoke le nto leyo iyona ekwenza ukuthi untshontshe-ke mangabe usenkonzweni. Njengoba ugqoke lawo macici lawo, ngizobuka nje isibonelo, njengoba ugqoke lawo macici lawo iwona ayenza ukuthi untshontshe-ke mangabe usenkonzweni ungayizi intshumayelo kaNkulunkulu, ungawuza umyalezo. Kunalokho kufikele lidumuni lelihleli kuleli cici leli, licabangise zonke izinto eziningi kayi, licabangise ukuthi Nkosi yami umfundisi yoqeda nini, licabangise ukuthi hayi uyazi mina kumele ngiyopheka, asaphumi kade enkonzweni, kade ku-1 no-2 no-3. Licabangise ukuthi mhlasimpe ifoni yakhe yakhala usuyayithatha uyayibuka, usuya-check uFacebook, awusanakile lapha ngaphambili, usunake lento le. Licabangise zonke lezo zinto, ukuntshontsheka lokho, untshontshe ngalesi sikhathi bekumele ngabe ureceive imiyalezo omkhulu buzobe usizo kwena, but wathumbeka wantshontshelwa. Sizokwenzani isitha? Sizontshontsha. That is how isitha sintshontsha abantu abaningi, iyona ndlela esibantshontsha ngayo. Sikuntshontshe bekumele uhambe enkonzweni ngoba bhizinesi izinto uthi hayi ngeke ufuna ukuwasha, ngeke phela, awu ngiyasebenza, awu ngeke ngaphumuli, wara. Usuntshontshwe ingqondo yakho, ayisazi manje ukuthi kumele ukhumbule usuku leSabatha ungcwelise, uqaphele njalo, ulikhumbule njalo. Because uNkulunkulu akazi athi amanye amasabatha anibobuye nibe ibhizinesi izinto, amanye amasabatha nibobuye nenze okunye, cha. Uthi asilikhumbula njalo silungcwelise.
Angithi kumele sebengcwele each and every day ngoba uthi uNkulunkulu ibani ngcwele ngokuba mina baba wena uhlala ekhaya nginjalo ngingcwele. Imagine ke if ethe zingcwelise every day bese kuba nosuku specific. Ilona impela kumele libe ngcwele ngoba lolu suku lolu lunengelosi kahle kahle. Usuku leSabatha lunengelosi, ingelosi ephilisayo, ingelosi ephulukisayo, ingelosi efundisayo, ingelosi eletha ibusiso. Le ngelosi le isuke izokuhlambulula kwizono zakho zeviki lonke. Kade wona, kade uqamba amanga, kade utshontsha, kade ufeba, kade uqale phansi wabhema, kade uqale phansi wenza zonke izinto. Wadla ngendlela engafanelekile kwagula. So mase sokufika ingelosi yeSabatha isuke isizokukhulula kulowo mkhuhlane loyo obusukuphethe. Isuke isizothatha zonke izono zakho because kumele ukuthi uyivume zonke. Isuke izothatha zonke izikhalo futhi zethu singabantu. Ukuthi inkosi sesibhekene nokuthi njengamanje. Inkosi sesikhala ngokuthi inkosi senkingeni no1 no2 no3. Izothatha zonke lezo zikhalo. So izofika wena ngeSabatha awukho wena usemsebenzini. Izofika ngeSabatha wena awukho usemcimbini. Izofika wena ngeSabatha awukho usemgcwabeni. Izofika ngeSabatha awukho ukuphi kuphi. Cabanga zonke lezi zinkinga zeviki lonke ngoba ziningi phela. 6 days ziningabi inkinga obhekane nazo einsukwini ezo6. Uyayidinga le ngelosi yeSabatha. Wena futhi uyawudinga lo mshado. Le ngelosi yeSabatha ibizo lethi sibusiso sakho sokuthi uthole umshado. Wena uyawudinga umsebenzi kade ukhulekela uzilela ucelela la inkosini unikelela. Isizoletha lo msebenzi wakho kade unikelela awude ukhulekela awusekho wena. Ingelosi yeSabatha idinga lapha enkonzweni njalo ngeSabatha. Alikhe la mahala ayixoxisi. So mazotholakala ungekho isibusiso sakho, mazotholakala ungekho ukuphiliswa kwakho, mazotholakala ungekho ukukhululwa kwakho, ukuhlanjululwa kwakho, ukusindiswa kwakho, uzokuthola nini? That is why if uzoleka ukuattenda enkonzweni, uhambe kube uwena oba nenkinga, uhambe kube uwena ophelelwe uthando, uhambe kube uwena osukayo endleleni, ube nenkinga zikunethe. Why? Because ngale nkathi ulindeleke wena ukuthi ngabe uyothola zonke izinto kumele ngabe uyithola endaweni nasemthonjweni la wathembisa khona ukuthi inkosi ngizoba sendlini yakho ngikhonze insuku zonke zokuphila kwami. And insuku zokuphila kwakho ilezi insuku ezispecific uNkulunkulu azibekile ukuthi akukhonzwe ngazo okuyisuku lwani lweSabatha. So lolu suku leSabatha wena usutholakala awukho enkonzweni, awukho endaweni la wathembisa khona qobo lwakho ukuthi inkosi ngizoba kule ndawo. Nguwe wathembisa. Ngowa owaletha leso sifungo. But awusatholakali kulapho njengamanje shothi uyasibreak isifungo sakho. And abantu baNkulunkulu into ekumele hleze siyazi ukuthi konke esikwenzayo sizenzela thina. Ifunga bangakhona enkonzweni, wena uzolahlekelwa leso sibusiso. Ifungezanga, wena uzongethola ukuphulukiswa. Wena uzongathola ukubiyeleka. Wena uzongathola ukubika zonke inkinga zakho. Wena uzongathola ukwazi ukuthi unikele embengeni kaNkulunkulu because iningi into kumele ukuthi uyinikelele. Kuhlezi kuningi abantu baNkulunkulu. Emaphushweni, ubuthakathi, ukubiyelwa, ukusizwa, ukulashwa kuningi and kusuke kuningi leSabatha. Ezele lokho. Remember, kuzanyazanyisa ichibi. Kwahlezi kuba ningilo seyifika njalo izozamazama isichibi. Uthi bonke abangenile lapha ngaphakathi bathola ukuphulukiswa. Bathola ukuphiliswa. But if ungafikanga wena selizanyazanyiswa ichibi, wena ongeke uzukuthola ukuphulukiswa, wena ongeke uzukuthola ukusindiswa, wena ongeke uzukuthola ukuphiliswa, wena ongeke uzukuthola ukulashwa. And okunye kumele sikwazi abantu baNkulunkulu ukuthi ezinye izinto kumele sisheshe sicele enkosini bathi ngesingisi phecelezi prayer ngoba isuke ziseza. Especially if uNkulunkulu ezosicacisela ngamaphupho, ubone ephushweni kwenzeka into engekho right. uNkulunkulu usokutshengisa into ezokwenzeka. So ngalo nkathi uyibika wena enkosini, usuke sheshe uyiqalekisa le yankinga ukuthi ingabe isafika. Usuke sheshe uyibika enkosini ukuthi hayi bonkosi, nako ngiphupha ngingcika nemoto kanje. Ulibika nje ngoba linjalo iphupho, nako ngiphupha ngidla kanje emaphushweni. Nkosi ngicela ungiqalekisele yonke le moyo ebuthakathi ezakimi ezongihlasela ngalesi sikhathi. Nkosi umthetho mina ngidla inyama kodwa ngiphupha ngamaphupho ngidla inyama kakhulu ngendlela eyisimanga. Manyala amandla wangaphupha inkosi. Muhlela muntu ongophupha ngiyacela inkosi ukusheshe uqalekise, kusheshe kusuke ngalesi sikhathi. Ngoba ngidingile into ukuthi yenzeke. Ngoba if ungezokubika enkosini, uzokulinda, ukulinde and la kuzofika khona kuzofika ukuthatha ukubeke phansi. Uzokulinda uyitshela ukuthi hayi yonke into isihamba kahle and la kuyofika khona kuyoqhumba phansi kuyophela ngawe. But wonke amathuba uNkulunkulu asibusisa ngawo kumele siwagcine siwasebenzise singabantu.
ngoba vele izimpi zihlezi zikhona and kumele hlezi njalo sizibiyela ngoNkulunkulu ngokukhuleka ngokunxusa. Ngoba njengoba ngike ngabeka qala nomyalezo ukuthi imimoya esidila nayo njengamanje angeke sayinqoba ngaphandle kokukhuleka nangokuzila ukudla. Angeke wazi ukumelana nayo ngaphandle kokuthi uNkulunkulu abeseduzane nawe. Ngoba ngale nkathi uNkulunkulu eseduzane nawe, ingale nkathi ukwazi ukwenza konke because awunamandla wena. Uyidokodo nje kuphela. Umzimba nje kuphela. Wamehlo nje kuphela, uyindlebe nje kuphela, uyizandla nje kuphela, uyinyawo nje kuphela. Igumbi nje kuphela elidinga umoya kaNkulunkulu. Khona lizokwazi ukuthi ngezandla zakho ukwazi ukuphulukisa usiza abanye abantu. Khona uzokwazi ukuthi ngamehlo akho ubonalele okufanelekile nokungcwele. Khona uzokwazi ukuthi kumele wenzeni. Khona uzokwazi ukuthi ngendebe zakho uthini. Ngoba even abantu beshumayela basuke beqhubha beholwa ngumoya kaNkulunkulu. Kwakubhala izincwadi basuke beholwa umoya kaNkulunkulu. Even neBhayibheli liyasho ukuthi izithunywa zikaNkulunkulu zonke ezibhala iBhayibheli azibhalanga ngokuthanda kwabo kodwa babehamba beqhutshwa ngumoya kaNkulunkulu. Kungeke ngokuhlanganipha kwabo, kungeke ngokwazi kwabo. Babengazazi kanjani izinto ezinkulu kangaka. Babengazazi kanjani izinto ezimangalisa kangaka. Babengazazi kanjani izinto ezingcwele kangaka. Babezowazi ngani ukuthi if uweba lapha emhlabeni uyejele. If uweba wobele omunye umuntu niyaxabana nibe nakho ukuthula. Babezobazi ngani? Wayezokwazi ngani ubaba Mose yonke leyo nto leyo? Ngoba yena ezaliwe engumntwana lapha emhlabeni. Wayazi ukuthi mhlawumbe yonke into uyayithatha nje yonke into uyenza isinoma kanjani but wayedinga isandla esikhulu somzali. Njengomntwana lapha emhlabeni akazi lutho. Akazi ukuthi mangithatha into kamakhelwane ngayithatha ngayidla ngayicelanga kungeyona yami sengenza isono. Wayengazi ukuthi mangabe ngithathe into efrijini ngayicela ngaqala kuma sengenza isono. Ngoba umntwana akazi lutho. Ngoba singabantwana. Kodwa ngemzali ohleze khona, ngomzali umsebenzi wakhe ukuthi afundise, asize, ayale umntwana. Uyena owaziyo obonelela zonke izinto azi ukuthi okay nje umntana wami enze kanje kubeleke ibiyalo ukuthi kahle kahle kwenziwa kanje. Uthatha into yakamakhelwane eyabo akusiyona yakho. Bekumele mhlawumbe uyicele kuqala bakwenzela umusa bakunikeze. Kodwa futhi azi ukuthi akuzona zonke izinto lapha emhlabeni okungezakho. Ezakho ilezi engizofika nazo mina njengoma wakho. Ngifikele nayo. Kumele ucele kimi njengoma wakho ngoba imina okuzalile. Imina okubalekile ukuthi ngigcine yonke into pheceleza ama responsibilities akho aziwe yimina mntanami. If kunento oyidingayo, tshela mina. Imina engizokunikeza. Tshela mina. Imina ozokwenzela. Tshela mina. Imina engizokufinyelelisa lapho. Ngoba yena akazi lutho. Yena ngatshela nombani. Yena ngabuka athathe enze isinoma kanjani. Kepha ngokufundiswa nangokuqondiswa nangokwaziswa uzogcina azi ukuthi kahle kahle kumele ngabe ngenza kanje, angimele ngabe ngihamba kanje. So nabantu bakaNkulunkulu bebedlulisa zonke izinto uNkulunkulu abayaleza ngazo, yonke imiyalezo, iziprofethi, zonke izinto uNkulunkulu athi awaletha ngomoya wakhe, ngezibonakaliso, ngamaphupho, ngokutshala enhlizweni. Kusuke kumyalezo evela kuNkulunkulu ngoba uyena ngomnini wamandla wonke ongusazi wakho konke. Izithunywa zazi lutho. Izisebenza zazi lutho. Abafundisi abazi lutho. Ababishophi abazi lutho, abashumayeli abazi lutho. Abaprofetikazi abazi lutho. Bathi balibona lapha ephushweni. Bese bayatshela kuchazisela ukuthi okay leli phupho yebo nje ubone 1 no 2 no 3 kahle kahle lokhu icode esho lokhu. Lokhu kusho ukuthi hlanganisa kanje, uhlanganisa iphethini bese uyazi ukuthi okay naku umyalezo. Usuke ngazi, usuke azi ngani. Kwesinye isikhathi kudingeka ukuthi wenze ama research. Ufunisise ukuthi ayibo njengoba ngiphupha into kanje, uNkulunkulu waveza ukuthi okay waveza isikole, waveza amanzi, waveza ukuthi nokuthi bese uyahlanganisa ukuthi okay isikole sesha impilo, uhlanganisa ukuthi okay amanzi asho ukuthi ukuhlambuluka. Zonke lezi zinto uyihlanganisa bese uyakhanda uthola umyalezo ogcwele bese uyadluliselwa ngendlela efanelekile nangokuthanda inkosi umntana wesinomhlaba. So zonke izinto abantu baNkulunkulu so kuNkulunkulu ohola ngomoya wakhe weqiniso. Because abantu basebenzela ukuthi babe izindebe zakhe. Abantu basebenzela ukuthi babe ngamehlo akhe. Abantu basebenzela ukuthi babe izinyawo zakhe. Kuphela labo onhliziyo zabo zinjalo izivuma ukukwenza lokho. Ngoba uNkulunkulu akaphoqile umuntu. Ngoba uNkulunkulu udinga abantu abazoba nezinhliziyo ezichobezekileyo. Okuyibandla laKristu azolanda lapha emhlabeni, abantu abanezinhliziyo ezinhle. Usho njalo incwadi eMathewu 5 angithi ithi bonke abanezinhliziyo ezihlambulukileyo bayobona umbuso wezulu. Athi inhliziyo yakho kumele ibe ngenhliziyo enjengomntwana omncane. Inhliziyo engenamagqubu. Inhliziyo engabambi izinto. Inhliziyo exolayo. Inhliziyo ende. Inhliziyo enhle. Inhliziyo kaNkulunkulu. uNkulunkulu akanawo amagqubu. Akakubaleli izono zakho. Yebo mase uyilethile wathi inkosi ngexolisa. Akalibele kubalele ukuthi unayizolo ukwenzeni.
nayizolo ukwenzile nakuthanga ukwenza nangalela ngokwenza cha indlela nenhliziyo enhle nomnene ngayo uNkulunkulu uyakuthethelela angiphathi kuJesu Kristu umalusi ummeli uyena osimela ngaphambi kwaNkulunkulu and enjalo umela ngisho nabangaxolisanga umela ngisho abangazondelanga beza kuye kodwa aqhubeka abathande. That is why namhlanje kukwazi ukuthi kudluliswe amazwi kosaziwayo kudluliswe amazwi imiyalezo kubantu abaningi abangenandaba noNkulunkulu betshelwa I quote nje for example mina Dlamini ubrother Enigma yasho ukuthi uJesu uyakuthanda and yena athi hayi leli khehla leli lo mfundisi lo ngenza isilima mina ngeke nje ngize ngithathele cabanga izulu libhizi liyamlandela izulu liyamthanda liyamtshela ukuthi liyamthanda yena uzothi hayibo hlangana phi nale ndoda yawo nangumfundisi esenza ilima mina nje ngeke ngize nje ngilo nginyakaziswa yilowa abanendaba baningi abantu abangenandaba izulu kodwa nenendaba nabo baningi abantu abangamfuna uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu uyabafuna baningi abantu abangenandaba nokuthi yini iBhayibheli abangenandaba nokuthi yini izulu abangenandaba nokuthi bayophelela lapha ekusasa abangenandaba but into abanendaba nayo imali abanendaba nayo izinto eziphathekayo abanendaba nayo ukuthi mina nginani mina ngisaziwayo mina ngithanda ukuthi mina ngaphila lempilo mina ngenza 1 no 2 no 3 mina ngiachieve ukuthi mina ingane zami zukuthi nokuthi but izulu libe libalandela lithi phendukani libe lithi phendukani. The reason why uNkulunkulu libe lethunyela izithunya zakhe libe lethunya imiyalezo yakhe libe leqwashisa eqhokashilisa abantu ngoba uyabathanda uyazi ukuthi ubumnyama bufuna ukubabulala ngalendlela nangalendlela nangalendlela uyazi ukuthi already sebeyabulawa futhi ngalendlela nangalendlela nangalendlela yikho libe lesikhanyisela kancane kancane ukuthi qaphelani ukuthi ayibo qaphelani ukuthi bukani sekukuthi bukani sekwenze ukuthi so bantu baNkulunkulu kuningi lapha emhlabeni okwenzakalayo kuningi abantu baNkulunkulu esikubonayo kuningi abantu baNkulunkulu asixwayisa ngako kuningi futhi uNkulunkulu athanda ukuthi sidede sisuke kukona but umbuzo uthi siyadeda yini umbuzo uthi siyasuka yini umbuzo uthi thina siyamlangazelela yini sekusithekeni kophezulu konke. Miningi imiyalezo uNkulunkulu ahlezi siyaleza ngayo kuningi uNkulunkulu ahlezi esifundisa kona ahlezi efisa ukuthi sikwazi kodwa kulala kithi abantu baNkulunkulu ukuthi sikulangazelela kangakanani ukwazi sikulangazelela kangakanani ukuqonda sikulangazelela kangakanani ukwenza. Ayikho into ebhlungu yazi bantu baNkulunkulu sengizoya nje kwisifundo sanamhlanje ayikho into ebhlungu njengokuthi empilweni ulibe luqala maphansi ayikho into ebhlungu nje la njengaleyo let's say udlala igame kanje igame udlala uthi uyabuka okay ha senginyoka yami isingaka hawe mase nokuthiwa yipi uhlobo legame oyidlalayo uthi uyabuka uvela uqhuli sekumele ngiqale emaphansi uvela uphelele uthando uvela uphelele igazi uvela umoya kushone phansi kodwa if ukwazi ukuthi ngifuna ukufinyelela kule score ngifuna ukureacha le target ngifuna ukufinyelela kule level uyakwazi ukuthi uphinde ugqugquzeleke ukuthi wenze njani uqale emaphansi akumnandi kubhlungu kuyagqilaza kuyakhathaza kodwa zibuza ukuthi ngizozuzana zibuza ukuthi ngizoluzana zibuza ukuthi kubaleke ngani. Yebo lapha emhlabeni akumnandi ukulwa akumnandi ayikho into ebhlungu njengokulwa ayikho into ebhlungu njengokugijima but zibuza ukuthi ngizozuzana yebo uwile uqhuzukile wawo wathi uyabuka wema sengihamba indawo engaka kuthiwa ke kumele uqale phansi uthi uyabuka ha sengihamba indawo engaka qala phansi uqhuzule ukuthi awubonanga ukuthi lapha bekuno 1 2 no 3 kodwa manje kube usiyaza ngithi qala maphansi ukuze mawufika lapha ungabe saqhuzulwa ile nto leqhuzulile kodwa udlule eceleni kodwa wenze ngalendlela ngothando nangintshisekela nangogqozi nangokufisa ukwazi uqale maphansi nangampela okuyinto eshaya abantu abaningi ukuthi abakuthanda uqala maphansi akumnandi vele akumnandi ukuphinda iclass usufunde unyaka wonke izinyanga ezingaka 10 months wonke ulibele ufunde ulibele uvuka linetha ulibele uvuka lishisa ulibele uvuka linamafu lipholile uvuka kunjani kunomoya ushone khona ubuye esikoleni ungafuni lutho ubuye ugqilazekile ukhathi lulambile ubuye uzela ubuye ucikekile ubuye ucobekile ubuye uyikona konke
kade ushawa uthisha ukhohlwe ukwenza i-homework, ushawa uthisha ukhohlwe i-exercise ekhaya, ushawa uthisha ufike late, kuningi. Akumnandi. Akumnandi. And then kuthi mase sekuphela unyaka utholakale kuthiwa not promoted, not achieved. Qala maphansi. Into ebuhlungu kangaka, into enzima kangaka. Unyaka wonke. Kade ngivuka kangaka. How am I? Sengizovuka the same thing kade ngiyivuka na last year. The same class. But kumele uyibuze ukuthi ngilekephi. Kumele uyibuze ukuthi yini le ngenze ngangaphansi. Ngoba uthe uqhubeka uvuka waba busy ema toilet. Ubuthi uvuka kodwa bungawenzi umsebenzi. Ubuthi uvuka kodwa bungamnaki uthisha. Ubuthi uvuka kodwa ungawalate ama assignment. Uthi faka u0 se. Ubuthi uvuka uhluphe eklasini ungalaleli. Yikho nje manje kuthiwa qala amaphansi. Ngoba uhlulekile awuyenza into kumele uyenze kuleli class. So kubhlungu njalo. Kumele ukuyibuza ukuthi kubaleke ngani ukuthi ngize siqede lesi sikole. Kubaleke kangakanani ukuthi ngiphumelele. Kubaleke ngendlela esimanga. Ngoba impilo injalo. Impilo idinga ukuthi ibe nempumelelo egcineni kosuku. Idinga ukuthi ibe nempumelelo kusasa. Kumele uphumelele empilweni angithi. Kumele uqede ukufunda, uthole umsebenzi, bese usutholile umsebenzi bese uyasebenza. Usebenze, uzakhele indlu yakho. Usebenze ukuze umsebenzi mawuphela ngelinye ilanga uyazi ukuthi unendlu ohlala kuyona, unendlu ohlala kuyona. Usebenze ngokunamandla khona uzosisiza wena ngaso sonke isikhathi. Usebenze ngokunamandla khona uzosisiza nabantwana bakho bakwazi ukuthi bathole indlu abazohlala kuyona. So nala inkosini kukanjalo abantu baNkulunkulu. Uyakhula ufunde. Ngale kathi usafika enkonzweni usafunda iBhayibheli, uyafundiswa umpriest wakho, uyakufundisa umfundisi wakho, uyakufundisa prophet, uyakufundisa, uyakutshela inkinga zakho, uyakutshela ukuthi khulekela ukuthi akusize kuzona zonke izinto. Ukhule. Ulibele ushayeka ngithi, ulibele zikunetha ngithi, ulibele ubuyele emuva ngithi, ulibele ulingwa ngithi, ulibele kwenzeka izinto eziningi empilweni yakho. Kodwa lokho akungawenza ukuthi ubuyele emuva, ulahle ithawula, ulahle ithemba, but akwenze ufune ukukhula. Akwenze ufune ukwenza kahle. Akwenze ufune ulangazelele ukwenza yonke into efanelekile ukuze uzophumelela kusasa. Yonke into oyekiswa yona kuthiwa ngoba ususenkolweni ke manje usubhabhadisiwe. Awusamele ke manje ukuthi uhambe uhleba, uhambe uhlala nabantu emasalonini uleve indaba. Ukushiye ngempela lokho. Ezinye izinto abantu baNkulunkulu kumele siyazi ukuthi awuzovela uyishiyele ngokuthanda kwakho ngithi, awuzovela uyishiyele ngamandla akho ngithi. But uzomele ukuthi ucele amandla kabani kaMdali wezulu nomhlaba uNkulunkulu ukuthi Nkosi iyangisinda lento. Ngiyacela ukuthi ungiphe amandla ukuthi ngishiye. Ngoba zonke izinto zinemoya ngaphezulu angithi zinemoya ngemuva. Ezodinga ukuthi wena ucele umoya kaNkulunkulu ozodila nalo moya ongemuva. Iwona kumele ukuthi ulwele. Iwona kumele ukuthi ususe lento le. Ngoba wena awunawo amandla ukuthi uyisusele wena. Kuyenzeka abantu athi umuntu ngifuna ukuye kutshwala abiyeke for mhlawumbe izinyangana. Ezitshela ukuthi uziyekela ngokuthanda kwakhe. Ayikho into lapha emhlabeni especially nobudimoni phakathi ongakwazi ukuthi uzenzele wena ngokuthanda kwakho. Ngoba wena idimoni awulibona ngithi, wena idimoni awulaza ngithi, but uNkulunkulu uyalazi futhi uNkulunkulu uyalibona. Bona udinga ukuthi ucele umoya kaNkulunkulu ukuthi woza baba. Nkosi ngicela usondele kimi ungilwele. Bese ngomoya wakhe ngokuhlezi ukhuleka unxusa uzila uzilahle enkosini. Uyena okwazi ukuthi adile nalomoya lo. Uyena okwazi ukuthi adile nale demon leli. Ungalibonanga. Bese ubona izinto zenzeka ubona kube lula. Ubona kade amabhuluke ungaphela usuku uligqoka each and every day usuze wafakela umqondo ukuthi umhle ube nomoya wobungqingili bathini ama-lesbian. But uvela ubona uliyekeka ngobani? Ngoba uNkulunkulu ukunika amandla, ngoba uNkulunkulu uyakulwela. Uthi yazi angikwazi ukuphuma Nkosi yami ngingawugqokanga amacici, angikwazi ukuphuma ngamakeup-ile. Ubone ngelinye ilanga avele wakhumule nje ungabi nendaba nawe. Washiye nje sinoma kanjani. Ubone kwenzeka futhi. Ubone uphumelela futhi. Ubona nje yonke into ibalula ngendlela esimanga. So bantu baNkulunkulu, uNkulunkulu uyena osilwelayo kuzo zonke izinto ezikhona lapha emhlabeni. Wena kudingeka ukuthi wenze njani? Kudingeka ukuthi uzimisele. Kudingeka ukuthi uze enkosini. Kudingeka ukuthi ulangazelele. Njengomntwana ozobona ukuthi ufailile.
Angaloku ebheka ukuthi hawu ngeke sengisebenze kangaka. Qala maphansi. Kuzosiza wena. Okwenze amakholo amaningi awe njengamanje enkolweni. Awe njengamanje uNkulunkulu. Ingoba athi alwe kuthi mase kufika la kumele ukuthi asebenze khona. Asebenze bese yakhathala shiye kanjalo. Athi hawu ngeke ngize ngikwazi, hawu phela mina ngeke, sengisebenze kangaka, sengishumayele kangaka, hawu sengivakele kangaka, sengenza ukuthi nokuthi. Bese bona ukuthi hayi ngcono abuyele emuva, ngcono alale, ngcono enze umathanda. Ila khona ke imoya iza ngamandla ke. Ila khona ke amadimoni eza ezohlasela ngoba athi uselele, usephansi, usewile. Ake simshaye senze isiqinisekiso ukuthi akaphinda sisukume lapha. Ngaleyo ndlela abantu abaningi befa ngayo. Ngaleyo ndlela amakholwa egcina ephelele isihogweni ngayo kunokuthi aphelele enkosini. Ngoba sihlwalele ukulwa njalo singabantu, especially abantu bakaNkulunkulu. Hlalele ukulwa, alikho lamahala, alikho lokulala, alikho lokurelax, alikho lo But insuku zonke izinsuku zempi, insuku zonke izinsuku zokulwa, insuku zonke izinsuku zokwenza intando kaNkulunkulu. So isihloko sethu sithi zazi ukuthi ukephi noNkulunkulu. Zazi ukuthi ukephi noNkulunkulu. Njengasesikoleni, kumele uzazi ukuthi okay ngikuyiphi grade njengamanje, ngikuphi level njengamanje. Nasevarsity kumele uzazi ukuthi okay ngikuphi njengamanje. Sekwenzakalani? So bantu baNkulunkulu, amazinga ahlezi eshintsha enkosini ngokuhamba kwakho. Ama level ahlezi eshintsha ngokuhamba kwakho ukuthi uhamba phi njengamanje, wenzani njengamanje. Ukwenza kwakho nangokuzikhandla kwakho ukwenza ahluke ngaso sonke isikhathi uma uzoshayeka. So ngalenkathi ushayeka, ngalenkathi ulinga, amazinga akho ayahluka enkosini. Ngoba ngalenkathi let's say uzothi uNkulunkulu ungawuphuza udrink. And then mawungawuphuza udrink kunomoya ozohlala kuwena ozokusiza ukuthi udrink ungawuphuzi. Lo moya lo mawuhleli kuwena uhlalela ukuthi ngaso sonke isikhathi ukukhumbuza ukuthi ayibo drink awuphuzi. Noma abantu bethi ayibo phuza kancane shaka kancane, uyakukhumbuza ukuthi lalela wena udrink awuphuzi. Lalela wena ukuthi nokuthi awukwenzi. Lalela wena uphili kanje, wena uphili kanje nakanje. Kodwa ngalenkathi ulingwa ugcina usuyenza le nto, ulinga ugcina usuphuza, uphuze lo drink. Uzokwenzani lo moya? Because uzoqala ukuyaleza ngithi, uzoqala ukukhuluma nawe ukuthi ayibo ungaphuza udrink. Uzoqala ukukhumbuza ukuthi lalela ayibo wena uphuza udrink. But ngalenkathi uphuza uzosuka ngoba uyabona ukuthi awulaleli shuthi awunendaba nawe. Ukuyalile waxwayisa. Uyazi ukuthi wena unesifo sashukela ngithi, uyazi ukuthi mangabe uphuza udrink uzokulimaza, udrink uzokwandisa lo shukela lo bese uyakhula ube ngaka. Bese ungaseyenzeki into efanelekile emzimbeni wakho. But lesifo sashukela kunokuba siphele sizoliqhubeka sande. Ngoba wena ucelile iNkosi ukuthi iNkosi ngicela ukuthi ungilwele, ngicela ukuthi siphele lesifo sashukela. Kodwa ngalenkathi wena wenza into ezokwenza ukuthi lo shukela uqhubeke wondleke, uzokuyeka umoya kaNkulunkulu. So lento ifana nokuthi ke ngalenkathi ususile lelo gunya nanoma lokho kubiyelwa ngalo moya ozolibela ukukhumbuza leli qiniso. Uyasuka and then bese uyaqhubeka uyenze leyo nto leyo. And ngaleyo ndlela ukusuka komoya kaNkulunkulu uzokukhumbuza iqiniso, ukuhlala komoya washukela ozolibela ukuhlebela ukuthi qhubeka ukwenze. And then wena uzoyitshela ukuthi hayi kusahamba kahle, mina ngisanomoya kaNkulunkulu, uNkulunkulu usaseduzane nami, usangisiza nanani, kanti akasekho. So amazinga ahlezi eshintsha enkosini ngokuhamba kwakho, ukwenza kwakho nangokuzikhandla kwakho. Okwenza ahluke ngaso sonke isikhathi uma uzoshayeka ulingwe bese ungabe usakwenza obujwayele ukuthi ukwenze. Okuyingakho kusemqoka abantu baNkulunkulu ngaso sonke isikhathi ukuthi uzazi ukuthi umiphi nenkosi, umiphi noNkulunkulu, uhamba phi noNkulunkulu, wenzani. Kumele uhlezi uzazi ukuthi okay manje sesihamba ukuthi, okay manje sesikwileveli ukuthi. And into engithanda kakhulu abantu baNkulunkulu, uyakwazi ukuzibona ngezinto obusukade uyiyekile, usubona usubuyela kuzona ukuthi engazuthi level manje sengiyehla, engazuthi manje angisenzi kahle, engazuthi manje angisakhuli kunokuthi ngikhule ngiyancipha. Uzazi ngaso sonke isikhathi ukuthi umiphi nenkosi ukuze kulelo zinga wenze konke okwakhona. Kubalekile. Muka grade 8 enze yonke into ka grade 8. Uka grade 10 wenze yonke into ka grade 10. Ngoba njengoba impilo ifana nesikole bantu baNkulunkulu.
esikoleni kuyenzeka uphumelele, kuyenzeka futhi ungaphumeleli, okubiza ukuthi uzisize wena ngokuqala maphansi. Njengoba kade ngabeka ukuthi akumnandi vele ukuqala maphansi, akumnandi ukuthi uphinde into eyodwa, same old, over and over again. Kodwa kusiza wena khona uzophasa, khona uzobona ukuthi ubhedephi, khona uzobona ukuthi ikuphi la kumele ukuthi ulungise khona. So lapha emhlabeni siphila impilo eluhambo kakhulu nenkosi uJehova umdali wezulu nomhlaba, uKristu esidonsa, esinyubula ezweni ngokulangazelela kwethu. Silangazelela ukuphila okuphakade. Ngoba ithina silangazelela ukuphila okuphakade, angithi? Ithina silangazelela umbuso wezulu, angithi? Ithina sikudingayo. UKristu nokuphila okuphakade, umzulu nomhlaba elakhe. uNkulunkulu nokuphila okuphakade, umhlaba hello, umhlaba ungowakhe. Izingelosi ngokwenza intando kaNkulunkulu zinokuphila okuphakade. Bonke abenza intando kaNkulunkulu banokuphila okuphakade. Ngoba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wazonikela indodana yakhe ukuba okholwa yiyo angabhubhi kepha abe nani nokuphila okuphakade. John 3:16. So ngaso sonke isikhathi kumele siyazi siqonde singabantu ukuthi uba nokuphila okuphakade uma ukholwa uJesu Kristu. And uthi usukholwe uJesu Kristu bese uyazi ukuthi okay, njengoba sengikholwa sekumele ngenzeni manje, njengoba sengikholwa sekumele ngiphile empilweni njengamanje, sekumele ngishiye njengamanje, sekumele ngenze ini le kumele ngiyenze, yini ekumele ngayenze, yiphi into ekumele ngiyiqoqashele, yiphi into ekumele ngibalekele. And ngokwazi kwakho nangokwenza kwakho, esho njalo uJakobe ukuthi masibe ngabalenzayo izwi, singabi ngabalezwayo kuphela sizikhohlisa. So if silenza izwi ngaso sonke isikhathi, sizokwazi ukuthi sithole ukuphila okuphakade lokho esikudingayo. Ngoba siyabona sonke siyazi kumnandi ukuphila, kumnandi ukuvuka, kumnandi ukudla, kumnandi ukuhleka, kumnandi ukulala, kumnandi ukujabula, kumnandi ukubumbana, kumnandi ukuthandana. Yonke into esempilweni imnandi. Kodwa kulo mhlaba akusekona lokho kweqiniso. Kulo mhlaba yonke into isifake. Kulo mhlaba yonke into ayiseyona. Ngeke ngezwe nje omunye umama kwamakhelwane wathi even ngisho iqanda, imagine iqanda seluplastic. Iqanda into enjani le, impilo enjani lesisiphila njengamanje. So lapha emhlabeni siphila impilo yoluhambo kakhulu nenkosi uJehova umdali wezulu nomhlaba, uKristu esidonsa, esinyubula ezweni ngokulangazelela kwethu. Silangazelela ukuphila okuphakade. Abese eyasithatha asibeke mayelana nakho konke ekumele sikwenze. Asibekele yonke into ekumele siyenze. Asitshengise konke futhi ekumele singakwenzi. Asitshengise konke ekumele ukuthi sikuthathe. Asitshengise konke futhi ekumele sikushiye. Ngaso sonke isikhathi kuyayincike kithi kodwa ukuthi silalela sithobeke kangakanani ukuze sizofunda bese siyakhula. Kepha kuyenzeka ukuthi usukhulile kumazinga amaningi, wawadlula kodwa ungenzanga, mase ukufika la uzongenza khona kahle, kubaluleke ukuthi ubuyele emuva. So kubona bonke abantu abakhulayo izithunywa zikaNkulunkulu kuzokwenzeka izinto eziningi empilweni yakho ezodinga ukuthi ubuyele emuva, uqale maphansi. uNkulunkulu akudedele, uzokhula enkosini, libe lukhulu. Akuyekise uNkulunkulu, yeka ibhluku, yeka ufebe, yeka zonke lezi zinto. Funda izwi, zila ukudla, yekela inyama, yekela ushukela, yekela amakheke, yekela zonke lezi zinto. Uzokhula. Ufike kwizinga thizeni, ufeyile. uNkulunkulu akudedele ukuthi ushone phansi. Awususe umoya wakhe, akudedele ukuthi izilingo zifike zikushonise phansi, enzela ukuthi khona uzofunda. And uthi uma usufundile, ngiyakutshela ukuthi uma usufika kuleyo level leyo, usuke usufika usunomlilo, usungasafuni lutho. Usuwazi usiqaleni ngiwiswe ukuthi, eqaleni ngithakathiwe, eqaleni ngibone ephushweni kwenze ukuthi ngangakunaka, sengizokunaka ke manje. Eqaleni ngiwiswe ukuthi ngibone ephushweni ngidla inyama ngibe ngayidla nangampela, sengizokunaka ke manje. Bese kuya kuwe ukuthi wenza njani, ubuyele emuva uzile futhi ukudla ukuze uzibuyisele enkosini, khona izokwazi ukuthi uphinde uzame kabusha futhi noma uyayekelela ukuthi hayi ke mina ngikhetha lempilo, mina ngikhetha ukuthi ngiphile kanje, mina sengiyayekela, angisazili, sengiyayihlalela. Ila khona ke impilo yakho sezizokunetha khona izinto. Ngoba usafuna ukukhula, ngoba usafuna ukufinyelela uJehova umdali wezulu nomhlaba ufuna ukuthi ufinyelele khona. Kodwa konke kulala kithi ukuthi sikhethane,
konke kulala kithi ukuthi sizikhandla kangakanani, konke kulala kithi ukuthi iyiphi into ekumele siyenze ebalulekile esemqoka ezimpilweni zethu. Uma kufika la ungenzanga khona kahle, uNkulunkulu uyakudedela ubuyele emuva khona uzofunda lapho ushelele khona, nala ungenzanga khona kahle ukuze uzolungisa bese wenza kangcono nakahle kunayizolo noma kunakuqala. Okuhle ukuthi njengoba sengiye ngabeka uthi usubuyela emuva, ubuyela nemfundo eziningi, ubuyela nomlilo, ubuyela nogqozu lokhu kwenza konke osukufundile, ubese wenza kakhulu nakahle kakhulu ngoba wenza njani, usuwazi kangcono. Ngoba ophinde iclass, ophinde ugrade 10 kumele ngabe wenza kangcono because lento le uyifundile. Angithi last year beyifunda because amaphepha ayafana. Angiphathi-ke ka grade 9 hlezi ifana amaphepha kwi-creative arts uzohlezi ukukhuluma ngento eyodwa, o-theatre lapha iyafana lento. Phela bazohlukisa nje kulonyaka bazoyibeka ngalendlela, kulonyaka bayibeka ngalendlela, kulonyaka bayibeka ngalendlela. Kodwa yonke into ihlezi ifana. Bonke labo geography, ama-contour lines, zonke lezi zinto zizohlezi zifana. Miyaka yonke kuzohlezi kubuza into eyodwa. I-maths usine uyohleze usine, ukhosi uyohleze ukhosi, uthani uyohleze uthani. Kuyohlezi kufana ngaso sonke isikhathi. Okudinga ukuthi njalo silwe singabantu. Ulwele ukuthi uqonde kangcono. Ulwele ukuthi wenze kangcono. Ulwele ukuthi wenze kahle ngoba uKristu uyasidonsa. Uyazilungiselela ibandla eliya ekhaya ezulwini. Uyazilungiselela ibandla elingcwele. uNkosikazi yoWundlu ofanelekile ukuthi ngelinye ilanga ayohlala etafulweni adle isidlo esihle esimnandi esingcwele kanye nomvelenqangi. So ngaleyo ndlela kubalekile ukuthi sihlezi sizazi ukuthi sikuphi noNkulunkulu ngoba ungakwazi ukuthi ukwazi lokho ukuthi ukephi nenkosi. Into ongakwazi ukuthi uyazi leyo. Ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuthi umbuze, bantu baNkulunkulu emkhulekweni kumele hlezi sazi into eyodwa ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba unguNkulunkulu esixhumana naye, unguNkulunkulu esisazana naye, unguNkulunkulu ekumele ukukhulume naye njengoba usukhuluma nomzali wakho, njengoba usukhuluma nobaba wakho. Umthobele ugoqe baba. Ngiyacela baba bengisacela nje ukuthi lapha ekhaya ngithi uku-eda nje ama-room amabili amathathu ukuze sizokwazi ukuthi nezingane zibe namakamelo azo. Athi baba, hawu sizosakhela izindlu mntanami, awu siyabonga. noNkulunkulu ngokunjalo uyakwazi ukuthi usondele kuthi baba uNkulunkulu, ngiyazi ukuthi ngiyakukhandlekela, ngiyazi ukuthi ngenza intando yakho, ngiyazi ukuthi ngiyasebenza, ngiyazi ukuthi ngenza zonke izinto, kodwa Nkosi ngicela ukuthi ungicacisele ukuthi sengikuphi manje nohambo lami, ngishoda ngani njengamanje. And uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akuphendule umuntu kaNkulunkulu. Uyakuphendula uzibone mhlawumbe ugijima, uzibone uqhula, uzibone uwe, uzibone ulimala, ubone ukuthi oh ngifeyilile lana. Okay, ngibheda la, umthetho wami ngila, ngikuleli zinga leli kuNkulunkulu, ngikuleli zinga leli enkolweni, ngikuleli zinga leli emsebenzini. Ngoba siyasebenza sonke abantu baNkulunkulu lapha emhlabeni. So uyambuza uNkulunkulu ngiliphi izinga, ngishoda ngani, ngishoda ngakuphi, ngibhede kuphi, futhi ngingalungisa kanjani. Uzokuphendula mhlawumbe ngephupho, akuphendule mhlawumbe ngesibonakaliso noma ngomholi wakho enkonzweni. Ngaleyo ndlela mase kuphendula, ngiyakuthembisa uzowazi ukuthi kuphendulwa wena, uzowazi ukuthi umyalezo wakho, uzowazi ukuthi oh yazi umfundisi mekhuluma ngokuthi yazi kahle kahle mina ubhekene naleso simo leso, uzokwazi ukuthi njengoba uphuphe u1 no2 oh kahle kahle uzokwazi ngoba uNkulunkulu uzokuphendulela noma ngayiphi indlela ezokwenza ukuthi uqonde, bese yaqikelela ukuthi uzilungise, uzisize wena. Ungacabangi kodwa ukuthi uzokhuleka namhlanje bese ulindele ukuthi akuphendule namhlanje. Cha, engakuphendula after amaviki amabili, engakuphendula after iviki elilodwa, engakuphendula after usuku olulodwa. Kodwa engikuthembisa kona ukuthi uma uhlele ebukhoneni baNkulunkulu uzondla ngezwi lakhe, uzokwazi uJehova umdali wezulu nomhlaba ngabe sekuphendula. So uzothi uNkulunkulu because uzocela ngomkhuleko nje uguqe phansi ngedolo lakho, uzile ukuthi uyazila, uthi Nkosi ngiyacela ungibonise ukuthi ngikuphi nawe njengamanje, ungibonise ukuthi ngihambaphi njengamanje, ungibonise ukuthi ngishoda ngani, mhlawumbe ungibonise ukuthi ngiyami ngakanani njengamanje ngale kwethuni.
uNkulunkulu uzokuphendula ngoba uJehova umdali wezulu nomhlaba ungubaba ongakhodleli lutho okuthandayo umuntu wakhe, okuthandayo umntwana wakhe. Wena ikakhulukazi omlalelayo, wena Nkosi, wena ikakhulukazi umbumba ongamgolozeli, othumekayo, oyenza intando yakhe, angeke aze agodla lutho kodwa uzokunikeza konke okudinga ngesikhathi esifanele. Ngoba uKristu ubonelela konke, uKristu ukwazi konke. That is why ifika elethe ukuthula, elethe uthando, elethe impendulo zakho konke, ekusiza ukona konke. So kumele ushintshe lapha, ulungise lapha bese wenza kahle ngaso sonke isikhathi. Ngoba lena indlela yakho ekuyisa ekuphileni okuphakade. Ngakho-ke mawuhlezi ngiyaphinda mawuhlezi uzazi ukuthi ukephi futhi kuhamba kahle yini. Kufana noma uzoqala ukufika emsebenzini ungakawazi kahle umsebenzi. Uzodinga ukuthi ulibe libuza ngithi khona uzoqonda ukuthi ngempela ngiwenza kahle umsebenzi. Ulibe libuza kumphathi wakho, ulibe libuza ku-supervisor yakho, ulibe libuza ku-manager yakho, ulibe libuza kunanombani obekiwe ukuthi azoba ngaphezulu kwakho ukukusiza nokugada. Ubuze ukuthi ngenza ngakho yini, ubuze ukuthi ngenza kahle yini, ubuze ukuthi kusehamba kahle yini. Khona kuzoba usizo kuwe ukuze ungenzi into engekho right ezokuxoshisa ngelinye ilanga, ukuze ungenzi into ezokuphambanisa ekususe endleleni bese uphelelwa umsebenzi. So uzobona ukuthi kuhamba kanjani lalapha emsebenzini wenkosi. Bantu baNkulunkulu kunjalo, kungokufanayo ncamashi, okungahluke ngalutho. Sihlezi siludinga lolu lwazi ukuze sizokhula sisebenze sivezekise lonke icebo likaNkulunkulu ngokumuvumela asengame, ebese iyenzeka intando yakhe ngaso sonke isikhathi. So zazi ukuthi ukephi noNkulunkulu. Okunye-ke okwedide kakhulu bantu baNkulunkulu okuyinkinga, okuyisizathu sokuthi uNkulunkulu akuqwashise ukuthi sizazi. Isizathu sokuthi uNkulunkulu athi qaphelani ukuthi uzazi ukuthi ukephi, ukuthi kunomqondo ohlezi uba khona, ohlezi ushaya abantu abaningi, ukuthi uma usukhulile noma usubuyele emuva ungaziboni ukuthi ususemuva, ungaboni ukuthi uNkulunkulu akasekho eduze nakho, ungaboni ukuthi awusekho kulela zinga ubekade ukulona. Yes, kade unomlilo, kade ukhuleka, kade wenza zonke izinto, but awusaboni ukuthi awusakwenzi lokho. Uthi usuphansi, uyitshela ukuthi usebenzisa amandla lapha phezulu, kanti awusekho lapho. Uthi usuphansi, kumele ukuthi uqale emaphansi, kumele ukuthi uqale ka-A futhi, awuyiboni ukuthi wena usuka A, but wena uyitshela ukuthi usalapha ya, usahayi. Okuyiyona into ewisa kakhulu amakhola, ayitshela ukuthi asahayi, amadimoni akubuka athi ayibubuka lo uyitshela ukuthi usahamba nemoya kaNkulunkulu, kanti umoya kaNkulunkulu awusekho kuye, bese akushaya, bese khwela phezu kwakho. Ngoba angeke uze ukwazi ukuthi wenze into yaka grade 10 ka grade 8. Ngeke akwenzeki. Lokho kuzoyixokozikisa kakhulu ingqondo yakho. Yikho amakholo amaningi abantu baNkulunkulu ngifisa ukuyicacisa lento ehlezi ewa enkolweni. Ngoba ayitshela ukuthi hayi ke ngisahamba ngaloya mlilo, kanti awusekho kuloya mlilo, usula phansi. Enze okwala kule level okuyona. Khona uzoqala phansi ukukhule futhi. Okay, ngizobeka nje isibonelo. Uyakhula enkosini, ufunda izinsuku zonke, uyazila njalo, uhlezi ulalela injubayelo yeprofethi, uhlezi nje kumnandi. And ngamandla kaNkulunkulu uthi noma usukhuleka uzizwe ukuthi ngikhuleka ngokunamandla, ngikhuleka ngokukhandlekela, ngikhuleka ngengaphakathi. Ukhule ngaleyo ndlela, umoya kaNkulunkulu uyakwengama, uhambe nawe ngisho ngithiwa uhamba ngisho kuthiwa ukephi. Wena bese wenza into njengoba ngike ngayibeka eqaleni, wenze into uNkulunkulu akuyaleze ngakho ukuthi ungayenzi. Uyitshela ukuthi hayi noma ngiyenzile hayi vele ngisa right, ngisahamba nomoya kaNkulunkulu. Njengokuthi uNkulunkulu akuyaleze ukuthi okay, suku11 manje ukuthi awusayidli inyama ngithi. Njengoba ungasayidli inyama, umoya kaNkulunkulu uhlale kuwena. Kodwa wena uvela uyidla inyama bese uyitshela ukuthi umoya kaNkulunkulu usahleli kuwena. Usuyidlile kodwa inyama. Themba ukuthi ngiya-understandeka mangisho kanjalo. Usuyidlile inyama kodwa utshela ukuthi hayi ngisahamba kahle. Awungeke phela uNkulunkulu unamandla, uNkulunkulu usenzela konke. Ikushaye umoya, ikushaye. uNkulunkulu into ekayitshela kakhulu enhlizweni yami ukuthi abantu bahlezi bethanda ukuthi umoya kaNkulunkulu bawusebenzise makuyizinkanuko zabo kuphela. Uthi uzothi uNkulunkulu hayi phela unamandla unqoba wonke amadimoni ngoba nakho ufuna ukidla ngankani leya nyama. Uthi hayi phela uNkulunkulu wathi sizodlana noma yini ngoba ufuna ukidla ngenkani. Ebekushitshele kahle uNkulunkulu ukuthi ungakuthinti lokho, ungakwenzi lokho.
Amandla kaNkulunkulu awasebenzise ngale nkathi ulambile, ngale nkathi ungena gross uthi inkosi zibonakalise kimi, cha. Ufuna ukuthi ushonele nale, ufuna ukuthi uyizamele. Kodwa mase uhamba ngey'nkanuko zakho, usufuna into ngamasibomu, usufuna into ngenkani, bese uthi hhayi-ke, phela uNkulunkulu unamandla, phela uNkulunkulu hawu unqoba amadimoni, phela uNkulunkulu hawu ngeke phela silule sisaba nani nani, ngobani uyifuna lento ngenkani. So kade ngikusho ukuthi angeke uzukwazi ukwenza into ezingeni engalona layo. Wena amukela ukuthi okay, sengikuleli zinga njengamanje, angiqale maphansi, senginga-grade R, sengiphilisana nabantu njengamanje, izinto sengiyibona njengabantu, senginjengabo, angisakhuleki nje ngokuvamile, angisahlonipheki ngendlela kade ngihlonipheka ngayo. Uzibone ukuthi okay, sengila phansi, uzibone ukuthi okay, sengila kule level, uzibone ukuthi okay, sengibuyele la. Qala maphansi. Lokhu kade ukwenza kule level phinde ukwenze. Bekade wenze njani le level ubukade uzila, phinde ukwenze. Bekade wenze njani le level ubukade ushumayela, phinda ukwenze. Ubukade wenza njani kule level ubukade ulalela amazwi, phinda ukwenze. Ngoba kuyacaca ukuthi uNkulunkulu akasekho eduzini wakho, kodwa isikhathi sakho sokuthi umunqenqe futhi ukuthi inkosi buyele eduze kwami. Umunqenqe futhi ukuthi inkosi ngisakudinga, ngisakulangazelele. Ungaze wahlala waze wazinika intuma, waze wakhululeka, wanethezeka, wanaba, ngoba ila khona uzolahlekelwa uthando lwezulu. Qikelela ukwenza okwezinga lakho. Uma ubuyela emuva kuvumele lokho, ukwamukele, ngoba kunento kumele ukuthi uyifunde. Wena qaphelisisa ukuthi yini le engibhede ngayo, ngiyakuthembisa noma uNkulunkulu uzokutshela. Wenze futhi khona uzophinde uphase, unyuke ezingeni okuzoba usizo kakhulu kuwe nasempilweni yakho. Ngakho-ke makholwa, bantu bakaNkulunkulu, nani izithunywa zenkosi, hlala nenkosini nizondle ngezilayo, nixhumane nayo ngaso sonke isikhathi, ukuze nizofezekisa konke enikuzele lapha emhlabeni, ngokusizwa nangokuholwa nguJehova umenzi wezulu nomhlaba. If uzofuna ukuba nenkani, ufuna ukwenza kwesezingeni eliphezulu kwizinga eliphansi, uxokozisa wena, uyidalela wena iy'nkinga, uyidalela wena usizi, uyidalela wena ukuthi impilo yakho iba nobunzima, and the more iba nobunzima, phela uzokuthwala kanzima, uthwale kanzima, bese ugcina ugive up. Uthi hhayi, ayikho lento ekukholwa. Buka le mimoya isingishaya kanjani, buka le mimoya isingilwise kanjani, uzogcina ulilahla ngempela ethawini. Kodwa zazi ukuthi ukiphi, zibone ukuthi uhambaphi, bese uyaqaphelisisa, bese uyazibuyisela endleleni, bese uyazama kabusha, bese uyaphinda futhi, bese uyaphinda futhi, uzowa futhi uphinde. Ngoba lapha emhlabeni kungazuthi sinyuke intaba kanje, washibilika washona phansi, phinda futhi unyuke, phinda ushibile ushone phansi, phinda futhi unyuke, ubone ukuthi okay, bese ngifike lapha, ayi angiphinde futhi ngizame ukuthi ngiyofika khona. Oh, sengifike lapha, angiphinde ngizame ukuthi ngiyofika khona. Kodwa uma uzofika lapho wehle ushone phansi, bese uzofuna ukuhlala la usoshone khona phansi, uzohlala khona impela, and uzohlala kwi-level e-wrong, i-level enemimoya enamadimoni, ezokwenza sure ukuthi awusanyukeli lapha phezulu, ngoba ikubonile ukuthi ha, kanti u-capable ukuthi ungahamba uzofinyelela lapha, unamandla ukuthi ungaze loya uzoze afikele lapha la kungafanele ukuthi afinyelele khona. Kodwa lebele ucathuza kancane kancane, uyincenge, uzisiza wena. So gijima ngokunamandla, ngoba impilo yakho le sembusweni wezulu. Ngakho-ke ngalo myalezo oyisifundo sokucacisela abantu ngokugcwele nokubaluleka kokuzazi ukuthi umiphi nenkosi, makube ukuqondiswa yini nonke ngaso sonke isikhathi. Nazi ukuthi konke kulele kini, ukukuqaphela, ukukuqikelela, ukukwenza kanye nokufezekisa ngaso sonke isikhathi. Inkosi nje ibe nani, inibusise kakhulu, inisize, inabele ukuhlakanipha ngaso sonke isikhathi, okuzoniqondisa ezintweni zonke, ukuze nizokwazi ukufezekisa konke enikuzele lapha emhlabeni. Sithunywa zikaNkulunkulu, kumele ukwazi okuzele lapha emhlabeni, kumele ukwazi, kumele ukufezekise lapha emhlabeni, kumele ukwazi, kumele uqikelele lapha emhlabeni. So ilwa ungakhathali, ilwa ungapheli amandla, ilwa ungashawa uze ulale phansi ngesisu kanjani. Ekumele sikwazi bantu bakaNkulunkulu ukuthi sikhonza odalile, hhayi okudaliwe, okuzodinga ukuthi abantu bazazi ukuthi
banoNkulunkulu ongumnini mandla wonke kangakanani. Abantu baziqonde ukuthi bahamba ngethemba elikhulu kangakanani. Izaga 3:5 uthi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki okwakho uqonde ngayo yonke inhliziyo yakho. Kumele uzazi ukuthi ithemba lakho likhulu kangakanani. Kumele umazi uJehova ukuthi unamandla amakhulu kangakanani. Okudinga ukuthi uthembele yena ngakho konke. Odinga ukuthi uthembele yena ngaso sonke isikhathi. Uthembele kuyena ngaso sonke isikhathi. Ngoba unamandla amakhulu. Unawo. And usezibonakalisile ukuthi ngempela unawo. Usezitshengisile ukuthi ngempela unawo. Umbuzo uthi unamthemba yini? Lo mkhulu kakhulu ukwazi ukudila nemimoya, ukwazi ukudila namadimoni, ukwazi ukudila nobumnyama. Enye into abantu baNkulunkulu kumele ebalekile ukuthi iqhakashele ukuthi uma usuwaqala wakhuleka wangumuntu ohlezi ekhuleka ngokuqina. Kumele uqine njalo enkosini. Kumele ungabusama kwanhlobo. Ngoba yona into ekuvikelayo. Ngoba yona into ekuthatha kubeke ezingeni. Ngoba yona into ekwenza ube kwizinga la khona uhlezi uzovikeleka khona. Kodwa uma ubuye uleke, ubuye ungakhuleki, ubuye ulale, ubuye uvilaphe, ubuye wenze ukuthi ngaleyo ndlela umnyango uvuleka. Bese beyangena ke. Ngoba mawukhula enkosini uyagadwa. Mawukhula enkosini uyanakwa. Mawukhula enkosini uyathunyelwa idimoni elibizwa nge-monitoring spirits phecelezi. Elizoze zokugada ukuthi usekuphi manje, usenzani manje. Uyagadwa, uyanakwa, uyaqashelwa, kubhalwa yonke into phansi ngawo. Kwenziwa yonke into, hlala phansi imimoya kwenziwa i-assignment ukuthi sesingamenze njani manje. Mengacaphuna nje umoya wabafowethu kumanye ama-channel khona lapha ku-YouTube uyasho ukuthi isitha masike sakunqoba kanye noma wasinqoba kanye susuke sesiza nge-full force singasafuni ukuhluleka ngoba sibonile ukuthi okay ngihlulekile lapha wanqoba lo muntu. Asifune naso ukuhluleka, asifune naso ungawini, asifune naso ukuthi silwisa wonke umuntu isinoma kanjani ukuze luzowanda ibandla lasesihogweni nebandla lasezulwini. Sizowandisa sishumela kakhulu indaba zombuso wokufa ekubeni izithunywa zaNkulunkulu zishumela izindaba ezimnandi zombuso wezulu. Bushumela umbuso wesihogo, umbuso wezulu. So inkosini isize inabele ukuhlakanipha sonke isikhathi okuzoniqondisa ezintweni zonke ukuze nizokwazi ukufezekisa konke enikuzele lapha emhlabeni ngokuba yikho okusemqoka ngaso sonke isikhathi. Esihlalela ukuthi sikugcine sikufezekise ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu masiphenduke njalo. La ubhede khona phenduka ubuyele emuva. Ungavilaphi, ungasabi. Ungabi namahloni, ungabi nabuvalo. Ngoba ubonile ukuthi okay ngilinyazwe ngalendlela, ngishawe ngalendlela. Ngishawe ngapha. Phenduka, ushawe nangapha ngoba lo uzothi uma usashaya ngapha uzobe ephola. Ngishawe ngaze ngahlaliswa phansi. Okay, kusho ukuthi njengoba ngisahleli phansi, angizami ukusukuma sakugaqa kanje. Angizami ukusukuma ngalendlela. Khona ngizokwazi ukuthi phinde ngizame futhi. Khona ngizokwazi ukuthi phinde ngibuyele futhi. Ngoba umelwe ukuthi uphinde ubushone khona. Yimpi le bantu baNkulunkulu. Angithi sho nje incwadi eSambulo ithi nako ukubekezela kwabangcwele. Sambulo chapter 12 verse 14. Usho ukuthini kanti mayithi ukubekezela? Uyabekezela mangabe kumnandi? Ubekezelela ini? Uyabekezela mangabe kukuhle? Ubekezelela ini? Mabe kujatshuliwe kuyabhiyoza kuyadliwa, yini kumele uthi ibekezelele lapho? Ayikho. Bathi ukubekezela kula kubuhlungu khona. Kula kuliwa khona. Kula uhodulwana khona. Kula uthela namanzi ashisayo khona. Kula ushawana khona. Kula kulanjwa khona. Kula udonswana khona. Kula kunzima khona.
Ubekezela eringini lapha yamauphanta noyamphanta. Ubekezela emshadweni isoka lakho likujolela umyeni wakho ekufebela. Ubekezele kunzima akumnandi uyakhala nsuku zonke. Ubekezela kulobo budlelwane bakho isoka lakho liyakubhonya liyakushaya lithi wena ukuthi nokuthi. Ubekezela ebunzimeni emsebenzini ibhosi yakho ikuthuka ikugxeka ikufikisa eli ingakukhokheli ngisho ibonus yakho. Ubekezela makunzima. So la emhlabeni sibekezela ngoba kunzima. So makholwa masazi ukuthi uKristu njengoba esitshela ukuthi kumele sibekezele ngoba beyazi ukuthi kuzoba nzima. Ngoba beyazi kuzoba lukhuni. Ngoba beyazi kuzokwenzeka kanjena. Ngoba beyazi ukuthi sobhekana nayo yonke lento esibhekene nayo njengamanje. Kodwa hlala uzazi ukuthi ukuphi wena noNkulunkulu. Masiphenduke sibuyele enkosini. Hlenga usindiswe ubhabhadiswe ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufike ukufa kuseduzane kakhulu. Lo myalezo uNkulunkulu angithume wena lapha emhlabeni ukuthi ngitshela abantu ukuthi mabaphenduke. Qwakashela baluleke futhi ukuthi ubhabhadiswe. Khona uzohlanjelwa kona konke. Phinde ubuyele emanzini uzihlambulule njalo. Uhlezi uyihlambulula njalo. Uhlezi uyihlambulula njalo. Ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Ngoba isono sihlezi sikunamatha. Sihlezi sifuna ukuthola indawo kuwe. Sihlezi sifuna ukuthola intuba kuwe. So phenduka njalo. Uzihlambulule njalo. Uzivume izono zakho njalo insuku zonke. Hlambulula impahla zakho njalo insuku zonke. Bese ubuyele enkosini. Sengiphinde ngakwenza futhi inkosi engamele ngikwenze. Buyela emuva. Buyela kuJehova. Uyamdinga. Uthando lakhe malingapheli enhlizweni yakho. Ngoba lwakhe aliphelile ngawe yikho esakuphilisa ubone kangaka. Uthando lwakho alikapheli ngoNkulunkulu kodwa mlangazelele njalo. Uthi musukonile kuye phinde futhi ucebe konke lokona ngoba sekumoya namadimoni obumnyama nje esukuzama ukuthi sisuse enkosini. Uma ungenzanga kahle zibuyelele wena enkosini. Zisize wena uzilahle kuye. Uthi ngidela konke ngilahla konke njengoba uKristu siyalile ukuthi masidele konke sikulahle konke sizisondeze enkosini. Sizondle ngezwi lakhe senze intando yakhe. Uyasilangazelela uJehova umdali wezomhlaba. And uKristu uhlezi ekhala ngoba ekhaya ezulwini bancane abangenayo. Uhlezi ekhala bancinyane kakhulu. Yikho imiyalezo yakhe ihlezi idlulisa kulezi ikhathi zokugcina ukuthi abantu lahlani izinto ezimbi ezingcolile. Lahlani konke. Abantu bafuna ukukuthwala bafuna ukuza nakho akuzeki nakho. Akwenzeki. Shiyani imithwalo. Isicelo shiya phansi imithwalo. Shiya phansi imithwalo. Shiya phansi imithwalo. Ngoba isango lincinyane. Ayingeni imithwalo. Nginenkinga yamakholwa akafuna ukungena nawo amacici ngenkani enkonzweni. Afuna ukungena nawo zonke izicathulo eziphakeme. Afuna ukungena nazo zonke. Afuna ukungena nezinto zobumnyama. Ufuna ukuzongena nezinto zamadimoni endlini engcwele. Endlini kaNkulunkulu. Kanjani? Uma uNkulunkulu uzohlala kanjani endlini yakhe? Uma khona nemimoya. Because ayidlelani phela lezi zinto. Ufuna ukuzongena nakho ngenkani. Akwenzeki. Akaze futhi akusoze. Ukuyokwenza ukuthi ulahle ngelinye ilanga. Ngoba lo moya libe lukholile uphinde libe lukholile. Libe luseduzane nawe. Iwona impela lo moya lo ozokwenza ukuthi ngelinye ilanga uzitshela ukuthi uyakholwa uhamba nenkosi. Kanti cha uhamba nawo. Bese uhamba uholele ukuthi uma uzofinyelela ekufeni bese uyala uyakhona nawo. So bantu baNkulunkulu zazi ukuthi ukephi uNkulunkulu. Waqaphela amazinga okubona. Uqaphelisise. Bese uzibuyisela endleleni. Mangibiza ukuthi uqaleka kwamukela ukuthi sengiya futhi. Angiphinde kodwa ngizame. Ngoba masunyuka ngokusheshsha. Ngoba usuke usuyazi into. Usuke nje usuthi. Fana nephepha masuphinde ukulibhala ngithi usuyazi ukuthi okay 8 times 8 64. Iqaleni ubuthe 63 wabheda wafeyila. But manje usuyazi ukuthi okay sengiyazi sekuthi 64. Usuyabhala 64. Usuyadla kanjani kuba uyasheshsha. Impilo iba lula njengoba usukuphinde iclass. Uthisha uthi usuke ebuza uphakamisa kuqala
because usuyazi kade le nto le. Angiphathi if iclass uzolibele uliphindile mhlasimbe nakane. Kusuke sekulula kodwa kuya ngokuzimisela kwakho ukuthi uqaphelile yini ukuthi kwenzekeni ekuqaleni, kwenzekeni last year, kwenzakaleni ngalesa sikhathi. Wakubhekisisa yini, wakubonisisa, washelela, wafeyila. Njengoba usuphinda uzama ke uzokuphasa ke manje. Sorry. Sizophumelela ke njengamanje. So inkosi nje benani bantu kaNkulunkulu, nibusise, niqinise, inisize. Nizazi ukuthi nikuphi nenkosi. Akhohle ukuthi uNkulunkulu lesizonda isolo. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Cela nje indlulise nakwabanye bakwazi ukuthatha luphulu kuyese nokusindisa. Ezinye inkundla zokuxhumana khona ku-TikTok uLihle Themba, Facebook uLihle Themba Mzobe, Instagram uLihle Themba with IE Mzobe. Nkosi benani nibusise ngelihle igama lenkosi uJesu manje kuze phakade. Amen.